Angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukelela kuNqambothi Media TV 18 ngenza kwethu ngicela ukuthi uyavela ikhasi cela benze kufanele icongo subscribe ulike bese ushare le video. Kuvuke umunye umsakazi wokhozi uZimdolabiyela eKhalawi inyembezi ekhala ngokuhlukumezeka emsebenzini okanye laphana ebhizinisini lakhe e-UKM nokuyila adayisela khona amaphinifa kanye nemithi. UZimdola ke enkulumeni yakhe ubeze ukuthi uyahlukumezeka emsebenzini kodwa ke ngale nje ukukhuluma kakhulu wengane zakwethu ake uyibukele nansi i-video yakhe bese ke ungakhohlwa ukusubscribe. Sanibonani umamkhulu. Guys, ngisacela ngithanda siseni ngoba ngiyabona ukuthi nje ngizoya ejele for into engayazi. Ngijangazi noma ngizothi ngizobulala umuntu noma ngizokwenzana. Guys, nginenkingi ngihlusho umakhelwane la e-UKM la. Yakathi ngifika la last year ngithola ioffice kule building. Lamantombazana kamakhelwane ayechathela abantu lapha ngaza nemshini ayachathana enzani. Mina ngafike ngayidayisela izinto ezehlukahlukene lana. Ngaqala ngamaphinifa, amaduku, ngeza ngesaluni, ngeza ngezinto zonke lezi eziherbal engiyidayisayo ezahlukahlukene. Ngithe ngibona kwamakhelwane sebedayisa the same thing engiyidayisayo. Akunayo inkinga yalokho mina. Yabo ukuthi badayisa izinto ezifanayo nalezi engiyidayisayo. Inkinga ukuthi manje ba-advertise ngama video ami bahlangabeza ama-customer ami emaliftini bethi ikhona kwaZimdola bayibize ngoZimdola bathatha ama-customer ami west part khona izinto abangayidayisi kulezi engiyidayisayo. Umuntu umethu uyafika ethi unenkinga yezinto ufuna into ethile bamnikeza into yabo engingayazi mina. Abuye umuntu esezothi wathenga into la nansi babuya bafuthi banqabe futhi ukumrefunda izinto lezo umuntu asuke eyinakhuzile eyithengile. Manje inkinga lento le guys kwaZimdola ngoba ubone nje ise-UKM nawo u-UKM phezulu nawo. Uma ungaboni lo UKM akusekhona e-UKM angazi ukuthi ena yindaba angazi like ngazama ukukhuluma naye lo sisekuqaleni ngasho ngathi ngizoze ngimreport nala kwe-building. Wavela wagijima ungireport kuqala angazi mangithi ngiyafika ngizosho ukuthi nginenkinga lo sisi u-advertise ngama-video ami uthatha izinto usedayisa izinto engiyidayisayo kuningi nje kuningi ubabamba abantu bami bese semaliftini. Inkinga khona ukuthi umnyango wakhe ufika kuqala kunowami kodwa yena ukwa left mawungena la office lami kwa left yena mina ngikwa right kuukuthi umnyango wakhe yena uphambili kunowami. Manje ama customer abuye senenkinga esebadayisela izinto ezirong ongesizona lezi ezidayiswa yimina la yabo jike lapho angawa refund. Ngiyacela ingakho ngithi ngicela ningithandaziseni angisiye nje umuntu ohlubuko umoya kalula kodwa mina intombazane ngiyayishaya intombazane and ngizoboshwa very soon. Nizozwa kuthiwa ngiseyikhindini very soon ngoba sengikhathele ukukhuluma. Ngiyacela abantu abeze UKM cela ufike ubone lo UKM lo phezulu. Uma ungawuboni lo UKM akusikhona kwaZimdola lapho ngiyacela please.